Aningibuzeleni lo msunu kanina okhomentela ukuthi bonke abantu ake wabashaya waqale wayalezela yini kubo before afike kubo. Waqale wangena kwi comment section wayo wayomemeza ukuthi uyeza kubo before aye kubo. Yewena golo likanyoko. Uthi uyeza nje kimi sonke lesikhathi ubanjwe yini ngoba ungichithela isikhathi ungichithela isikhathi. Ngichithela nje isikhathi ubanjwe yini mthetho wakho? Mina mangihambile ngingekho endlini. U30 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 uhlezi unami emzimbeni mangihambile u1 uphezulu. U1 uphezulu mina. Mina kade nganilindela amagolonyo nilona ingisabisa la msunonyo. Kade nganilindela mina. Mina umuntu oyodubula mina ngife. Kuyomela ukuthi abekwe abe yinkosi. Ngoba hey hey mina hey ekade babengizama mina hayi mfana khohlwa. Mina ngisho ngathi uyangizuma ayiqhumi lento ongizuma ngayo ivele ibe umsunu nje phambi kwakho bese ngiyakuhlinza. Acabanga ukuthi ngumsunu mina. Mina ngiphila nezinsizwa mina. Uyabona uma ungizwa ngikhuluma ngoKing Bhaka. Ngiyazi ukuthi ngikhuluma ngoba angithi wena umazi. Angithi wena umazi uKing Bhaka wena. Ingakho ucabanga ukuthi simsunu nje njengawe. Awusazi wena. Wena ucabanga ukuthi thina siyilabafana wena okhule nabo. Uyabona njengoba nizincela mthondo nje nonke. Uyabona. U30 ngihlezi ngihamba nawo. U1 uphezulu. Mangisendlini u150. Usuke nje useduze kwami mangisendlini. Kwezimbili esikhulu nesincane. Angifuni ke mina ukuthi qhamuke igwala igwala lomsunu kanina lizongena la efonini yami ko inbox nakuma comment lizokhomenta nje isibindi segolo la. Uyabona ngiyayitshabazela akukho la ngingahambi khona mina. Mina ngicashi mina ngicashi akaze ngicashe mina. Akaze ngibaleke mina. Uthi nje ngiyasuka from point A to point B. Angisiye angisi angisilivi la lomfana into ehlezi nanabele endlini ibukana nama TV. Mina ngiyaphuma. Sincane isikhathi sami ngiyisendlini kunesikhathi sami ngiyisendleleni. Ngoba ngiyinsizwa. Insizwa mina. Uyabona? So ungacabanga ukuthi mina uzongena uzokhomenta lomsunu la. Mina ngikulindele, ulate. Ulate msunu kanyo. Kade nganilindela zinja. Uyabona? Nina nina ukuthi nina nina ukuthi aningazi le. Yona msunu kanyoko ubani le nja le? Ubani? FX Guru. Magololi nje legama lona lelo. Gololi singomakhanya sengathiwa ke sishawa umsunu lo ozibiza ngegama lamakwerekwere. Khona ke sekuthiwa siyashaya. Njoba unegama lamakwerekwere nje wena. Uyinsizwa engakanani wena? Thina siphila nezinsizwa thina. Thina ngisho yosishaya. Hey lukhulu kabi usuku engasilandelanga. Hayi liyoba likhulu hey. Hey. Hayi 6 hours yoba mkhulu kakhulu. Ngisho nje uma ngathiwa nje sekuyenzeka nje sekukhona umsunu mhlambe okwazi ukuthi adle izinto ezithile ezomphumelelisa ukuthi angashaya mina. Ngoba mina ngeke ngishawe igolo elingadle lutho. Hayi khohlwa khohlwa. Khohlwa. Lento le isegazini la ke ngeke ngishawe mina igolo elingadle lutho. Usopa nje ungizela nesibhamu sakho nje esinqunu esingagqokile esingagezile. Uthi uzoshaya mina. Ewe uyofa ekuseni wena. Uyofa ekuseni wena. Uzibuze nje ukuthi indaba uMakhanya ahambe nomkephi engasabi lutho nje. Eh umthole emarenki, thole emathavele, emabhiyeni, thole emamall, umthole emadolobheni, eyitshabazela umfo waMakhanya. Eyihambele nje. Bantu bashutha naye bayamthanda abantu bayamhaga abantu bayamqabula. Wena uqhamuka uzokhomenta lomsunu lo. Mina ngiyinkosi ngiyipresident mina yabantu la ku TikTok. Kunabantu mina abathi mabebuka mina babuyelwe yithemba, babuyelwe ubunsizwa babo, abanye babuyelwe umntombi babo. Mina ngifana nobaba kubantu abaningi ngabi la ku TikTok, ngifana nesilo kubo. Qhamuka ke wena msunu kanyoko uzozenza inkabinyana enukumchamo lana eyinyela eyihudelayo uthi uzosabisa mina. Yofa ekuseni mfana wami. Yofa ekuseni singomakhanya thina. Qhamuka embumbule ekama ngehleza. Ekhaya kusemadundu belapha kwadla ukhokha isigodi. Hambe ofuna umuzi laphana kwatshani bezwe. Fika uthi nje ufuna kwatshani bezwe. Ya. Uthi nje ufuna kwatshani bezwe lapha kwaMakhanya. Uyosithola nje. Singomakhanya sigqishile sizinsizwa sibaningi. Ya, kade sasivika izimpi, kade sasisurvive thina. Sosatshiswa amagolo nina. Uyozongitshela indaba yosiqiniseko, ngihlangana naphi nosiqiniseko mina. Qiniseko wale kamaphumulo mina ngwale embumbulu. Uhlangana naphi nosiqiniseko mina. He? Mayifile ngingenaphi lapho mina? Uthi ubulawo bani ngihlangana naphi nalonto? Ngizokwenzani ngalo shidi lowo mina? Hayi nani nizofa nami ngizofa. Mase kufika isikhathi. Hayi ngentando yenu. Hayi ngentando yenu. Qiniseko mayifile ufile mos. Isikhathi sakhe sifikile. Ayikho into ebingenziwa lapho. Ayikho into ebingenziwa. Sekumele ke manje na ke sekuthiwa ke hayi ke oMax abasapost sebeyasaba abasathuka abantu just because kuyifele nje omunye omunye wabafana. Hayi. Ngangifaki lapha ngingeni ndawo lapho mina. Ngendawo nje. Qiniseka ngaze ngimbone ngisho ukumbona ngamehlo enyama. Bengimgcina la emafonini. Hayi suka. Ngazo ngijwayela kami ngifake ezintweni engingazazi. Ha? Umvelase bengimgcina la emafonini mina. Angimazi nje ukuthi unjani uma umbheke ngamehlo enyama. Ngoba phela la emafonini abantu bavela ngama-fictor. Yilo ama-fix or ama-future. Lezi zinto enizenza ukuthi ufihle induna nifihle amaskazi la. Yabona. Thina sivela ngo original camera. Khona nizobona amaskazi ethu, nibone induna zethu. Nina nenza ama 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 fleet. Uyabona. After that ngizositshela ukuthi manje kumele sithuke manjena sekumele sithuke sonke ke manje yena azongijwayela mina ngingeni ndawo lapha ngihlangana naleyo nto leyo kufaka siqiniseko ukufa kwakhe nabantu bakubo komvelasi nehlobo zakhe nabangani bakhe hayi ngendawo ngihlangana naleyo nto leyo bengeyena umngani wami angisona isihlobo sakhe akuyena owakithi pho ngihlanganaphi ngihlanganaphi ngazosifaka bakwethu ngazosifaka nje sazi lutho asingeni futhi lapho ya so bengithi nje anitshele lokho ngingajwayelani nje kabi ngingajwayelani kabi kade ngiyadakwa zintsha.